Insango. Hey, wait. Open insango. Where that's get that? Huh? Come down to make sure when it pass. Phungalenja. Basta dako babe. Yeah? Basta dako. Hey, Nina, bafana bam. Bigi rush. Takayeza ukuthi ngikhulile befine ipipi enibiza ngama Russian ndizochaza. Yazi ndizawukunya. Ubhema insango. Futhi nje esisimo singize sithulela. Sithulela phela. Kwakumnandi lasibhizi sikubona kusasikhuluma ngora noposisa ekhaya. Asikhale namanje phela nangu upotwana. Manje baba lo konkumbuza bani? Hayi, mhlawumbe ngikantini. Utini. Edalo. Ubhema insango. Phambi kwami. Ayikhala. Utini nami. Sisi.